bakitsi. Nkosi msindisi sicalo mphelelisi. Kambe kumelula nakithi ukuthi siphindze sisho sithi uyinkosi yemakhosi. Emhlaba na umhlaba lokubabata ngekulunga ngilosi. Lenemusa langalekusa nanamuhla siyakunxusa. Nangu umnyango sesiwubona dvute ngemehlo kambe siyangena yini na? Ngoba libeluthe loluhambo lesibe nalo ngetethu tinyawo kude sigcine sifikile la. Nkosi sikhathele ngendlela lesimanga. Ngakho siyakhuleka sikhulekela kungena kulomusha umnyango weminyaka kepha singangenanga. Asesicale ngekubonga kulokuhle losendele kona nguphi na la siphuma khona. Kwangathi besingasho singathuli ngebukhulu bakho ke nkulunkulu. Kanga ngoba kuncane kwethu ukubonga kukukhulu. Wena losendela kona njalo imini nebusuku. Lokunye kube kuhle lokunye kwangabi kuhle neze emehlweni ethu empilweni tethu. Kepha wabona kuhle ngakwenta insandvo yakho lelungile kithi mdali wethu. Ngemphefumulo nangenyama siboleke emandla. Ekulwa nebumnyama bese siyancoba. Kungimanje silapha nemsebenzi siyahluleka ngisho kutingcoma. Kungoba asiphelelanga siyashoda kushoda. Emachawe nemachawekati lasalele ngale kwethuna phumula. Kunginyalo siyakhala siyahluleka ngisho kukhuluma. Umphimbo uyavaleka emagama kafuni nani kuphuma. Kulesifuba ufumbatheke lisizi sibibi thwana sesiniki nani kuthula kuthula kubo bonke labathulele ngale kwethuna. Siyohlala sibakhumbula ngemsebenzi yabo kulempi lengekho malula. Wena usinike lithuba nekuphenduka ude sikubone noma sibone uthi tasiphinze sisonzele kuwe bese siyavuma. Awubuke nangumusa lomkhulu lwangaka losiholele emalangeni ekugcina kunginamuhla. Usasivusa uthembisa lihambo lolusha noma bese swile bekungiloku sibutha usithinzithu usikhombisa sikiba selithambo lesinganokusha noma bokungekho malula nguwe bolula sandla sakho echibini lemlilo masisho sitakulula sila ngoba bosikhumbula benza usikhumbule ke Nkosi nakuleli hambo lesikilo. Mawuqinise macakala sacacametela salwele imvumelelo lececima tibusiso ngetethu tifiso matfezeke phambi kwetitsa tethu emehlweni kito kuvele kube ngumbukiso lohambelana nomhlomelo luyawuhlaba nhliziyo etitseni titsintseke nato tikunike lidvuma lingadvumi ke lendlule nato. Ngena nathi eminyakeni, hamba nathi endleleni, ncaba nathi ematimeni, sikhanyisele masisebe umnyameni, sikhumbule ngemsebenzi yakho njengasemihleni kusukela ekuqaleni kude kube sekuphethene eminyakeni. Akuze usikhumbule Nkosi msindisi uliswe omlangeni.